nokuhamba kwalokhu kuhamba kwalapha ekhaya. Amen. Abantwana benkosi, lapha ekhaya into enkulu esihlale siyikhuthaza ukuthi ukuze ubonakala ukuba uyiNazaretha noma ulandela unyazi, uphawu olukhulu oluba kuwe inhlonipho. Inhlonipho nje bakuwena nasemlonyeni nasekuhambeni kwakho konke. Noma ngabe uhlangana nomuntu ekugcoba kodwa akuxolisa wena ngoba uphawu lokukhola inhlonipho. Amen. Amen. Bese kuba-ke ilo mthetho abantu benkosi njengoba sikhona singamaNazaretha nje. Njengoba kade siqeda nje umthandazo. Ntambama ebusuku uNkulunkulu uzawukhipha iy'ngilosi ezizakithi. Zisithethele isibusiso ngakho kuwumthetho walenkolo ukuthi umuntu akakwazi ukulala engayigezile iy'nyawo uma uyiNazaretha. Wama ifika ingilozi kuwe ifike zime lapha ngasey'nyaweni uthola ukuthi kunephungu. Lento kade uzoyicela ungabe sayithola. Ikhona bantwana benkosi. Lapha ekhaya abantwana benkosi ukhona uNkulunkulu la. Akugijinywa leli bandla noma abumemeza umuntu uyushikiza mayengakuza bazoza bangaphambili akulahlwa ngisho egcekeni ngoba kukhona uNkulunkulu la uyahamba bantwana benkosi uNkulunkulu. Ingakho uma ulapha ekhaya unikela ngegazi lakho ngomzimba wakho wenze zonke imemezelo ezimenyezelwayo. Ungasho ukuthi uyoze ukhonje uma ubona nje kwenziwa nanku umsebenzi sondela nawe uyeyicelela isibusiso ayibonge inkosi. Akuzuba kuningi bantwana benkosi lokho nje esikunxusana esikucela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ongathi angasisiza masi lapha sonke uNkulunkulu akhumbule imindeni yethu ngoba kuyinkonzo enkulu ukuza kuNkulunkulu nokunikela abantwana benkosi. Noma ngabe asinalutho kodwa lokho nawe uma ufika wokhela bakini ibani wakhela bakwamalume wakhe ibani ngoba izandla njengoba zimbili zomuntu bantwana benkosi ziyasebenzisana izandla. Ma wena lokhu ubukikini kuphela awazi isidalo esigijima lesiphethe impilo yakho ukuthi isiphi. Ingakho uma ufika kuNkulunkulu noma ngaba umnikelo ophethe uncane kodwa uhlukanise kabithi inkosi ngokhela bakithi ibani ngokhela bakwamalume ushembe uzobahlanganisa kuma sokuphuma lokho okufisa abantwana benkosi. Amen. Ngiyacela futhi bantwana benkosi khona into esiyandile kakhulu emhlabeni. Ngiyazi abantu bangenwe ulaka lumba ulaka abantwana benkosi ngoba yilona olenza abantu bangaphili. Namhlanje abantu baqanganisa ngegama elikhulu likaNkulunkulu. Ikhona nibangcwele. Akuqanganiswa ngaleli gama likaShembe. Awukwazi ukumsongela umuntu ngegama likaShembe bantwana benkosi. Ngoba leyo nto uthatha amaketangu uyibophe wena. Yingakho noma ngabe ungaphazamisa umuntu kunencwadi eseBhayibhelini ithi lingashoni ilanga nolaka lakho noma uphazamisa umuntu kangakanani kodwa wena ngoba uyazi ukuthi uyakhola lo muntu okuza angasuki kuwe. Hamba uthi mfowethu ngibona isinyathelene kabi ngicela intethelelo. Noma ngabe nangangasho ukuthi yakuthethela kodwa wena umthwalo usubeke phezulu kwakhe ayibonge inkosi. Ngoba sifisa uNkulunkulu mayikhipha isibusiso esitshala kithi sibe nendawo yokuhlala abantwana benkosi. Amen. Ilokho bangcwele benkosi inkosi ibuseni ngizwile. Amen.